Azikaqali izingxoxo zesiphakamiso se-DA sokuba amaqembu aphikisayo abuse ngokubambisana emva kokhetho likazwelonke ngonyaka ozayo nakuba umholi weqembu uJohn Steenhuisen esesithumele isimemo emaqenjini anezimiso esifuze ezeqembu lakhe kulolu daba. In my capacity as leader, not only of the DA but of the opposition alternative in our country, our party will immediately initiate a process to form a pre-election moonshot pact with like-minded political parties, civil society organizations and civic movements to defeat the ANC, to keep the EFF out and to inaugurate a new national opposition coalition government. Kusenjalo iDA isilahlekelwe amandla okuphatha kwabanye omasipala eGauteng ngenxa izingqinamba zohulumeni ababusa ngokubambisana. Sikhuluma nje sengcopheni yokulahlekelwa umkhandlu udolobha waseNelson Mandela Bay. The DA always has written and signed coalition agreements, and everybody is involved in negotiating and agreeing on those coalition agreements. So we always play exactly by the terms and the letter of those agreements. Sometimes other people don't like it when we ask them to do the same, and then they come with all kinds of accusations that really have no basis. I-UDM ihlongoze ukuthi kusungulwe ngomfelandawonye wenhlangano yamaqembu aphikisayo ezongenela ukhetho likazwelonke. Ngakolunye uhlangothi i-Patriotic Alliance ayizimisele ukuvalela i-ANC ngaphandle izingxoxweni zokubusa ngokubambisana. Kepha-ke i-DA isakuthola kunzima ukuqomisa amanye amaqembu angagculisekile ngokugcwele ngokuthi iyona ehola lezi ngxoxo.